Mamela, before ungabonga uNkulunkulu kakhulu udukhohlwe umuntu uNkulunkulu amsebenzisile uphakamisa wena. Mangiphindi. Ungabonga uNkulunkulu kakhulu udukhohlwe umuntu uNkulunkulu awamsebenzisa uuplifta wena. uMoses wa-uplifta uJoshua. uJoshua akekho, uMoses engekho. uElisha akekho, uElijah engekho. uTimothy akekho, uPaul engekho. uNkulunkulu usebenzisa umuntu mayizothwala umuntu. If thina besenza ama motivation siwenze ezipilini apha unless sibizwa uthulasa azosinika iplatform, ungakhohlwa ukubuyela emntwini even senhlabeni uyothi mfethu thank you. Anginayo yonke into, uyobuyela emntwini uyothi kuko kokumamela mbaleke umuntu even yena seyixabana nawe, mbaleke umuntu owakusiza ngoba uNkulunkulu netendency yokubuyisela emntwini owakusiza. If bengizokhuluma kwinto yonke, if umama wakuzala wagcina for 9 months wakujikela seyina 30 something, ungaze mfethu usithufela isibeleko wavundla kuso for 9 months, wayinamandla ukukhipha wagcina esibelekweni. Wonke umuntu uNkulunkulu owamsiza, uNkulunkulu owamsebenzisa ukuphakamisa wena nokuphakamisa igift yakho. Lo muntu umZulu okanye umngune bezothi isihlahla esinomthunza sichanyela. Umuntu owasetshenziswa uNkulunkulu ukuphakamisa wena ngoba igift ayimnandanga esipilini apha unless uthola iplatform. uNkulunkulu kunabantu angabanikanga gift abanikeza iplatform, wena akakunikezanga platform wakunikeza igift. Niyadingana, kunomuntu wena uphethe ingidi kube nomuntu ophethe isikhiya. uNkulunkulu uzokwenza sure uzohamba ushayeke udinga umuntu ophethe isikhiya ozovula lento yakho. If usetshenzisiwe umuntu ungakhohlwa ukubuyela kuye, uyothi mfethu anginalutho even sesixabene sesikhulumene kabi but ngizotsho nje ukuzothi thank you kuwe. Sanibonani.